Uqhamukapi? Waziwa ngani? Ngu-W Sinkwa. Kodwa besifazane bangibiza ngo-W Blade. Wow, cute. Yazi ngiyalithanda igama lakho, yazi. Double Blade. Hayibo. Kanti ngithini bangithi abesifazane kuphela bangibiza ngo-W Blade? Hayi wena Ntsheba. Ehe. Kanti nami ngithini mangithi kuwena ngiyalithanda igama lakho elithi Double Blade. Ibuye ihlanye ngekhanda lento ohleli nayo. Ya, bala ngadoda Sathane. Angeke ulunge kumina. Wena chekishana nokumchama. Ungalunga la. Wena wangimela yini wena? Uba wena. Hey wena. Hey, girinde. Sophezulu kanje ngiqala akho dilika la sikhuluma. Angikho phezulu enough. Never angeke never ufuna ungishaya wena. Ngikushayelana. Hlika la. Hlika. Never ufuna ungishaya ngithi. Wemlisa ngithe angeke ngize ngikushaya. Hlika sikhuluma. Ha. Njengoba uyenzelani pho lento mawuthi ngeke ngishaya uyenzelani lonto pho ngeke ngishaya. Hayi khona into engifuna ukuyibhala mangifika ekhaya. Kodwa wena hlika. Sengibonisa amanga ubona uqale ukubhala ukwazi ukubhala ufundile wena ufuna ungishaya wena. Ndawo wena ushumbo kodwa. Amini bazalwane. Amen. Ayike bakwethu ngoba umufi usendele kwelamathongo becela bandla omndeni oyedwa nje vo uthi afike ezokhuluma la ekhulumela umufi. Yebo, ngiyayithetha indawo. Amen. Amen. Ngcwele. Sorry. We ntombazana uqhamuka nongcwele wena wethu. Ngoba mina ngithe mina ithini amen. Ube kuthiwa bengifana nithi ingcwele bengizosho ukuthi ishana ukuthi ingcwele. Hayibo. Ngicathola lo muntu lo makunje. Please baba ukhulume fast. Wena baba umfundisi lo muntu lo angimazi kwamina yabona. Lo muntu behlala le enketheni wabona. Awu Nkosi yami. Mina bandla ngiyacela. Ngomsaba wenkosi. Bengicela vele ngisuke ngimkhulumele umufi lo. Into nje zanyana le ngiyayazi. Umfana bhuti. Umfana. Inguphi mina la? Umfana lo ngiyamazi mina mfana ubenenhliziyo enhle bafuzile phela abantu bala ekhaya ngoba biphana ngemali ubefana nazo isidudla lesa la ekhaya. Bhuti. Kanti liphi elingezwa kwena ngithe asimazi ubehlala enketheni wazinganika ukuthi ube right. Amen. Omancane ngalo wami wakho. Sophatha wesiphinde siphathe wesidumbu. Wena kungiyekelani la ngikhulume ngomufi ngihlanhlathe phansi kwabantu abaningi kangaka kanti wena uyazi ukuthi niyamazi nina usalunganga. Wena uyena wala ekhaya wena. Wala ekhaya wena. Njengoba nje nawe umqwayiba nje uyifanela nami wena wala ekhaya wena msingibuka wena esikhotheni. Uzongadlona njengalo. No offense wena muntu. Uyena nawe wala ekhaya. Njoba wona abantu bala ekhaya bezintibane benje. Wala ekhaya wena nje ububovu. Hayi, isela ngabani bazalana awu. Imali baba umina ubhuto la ekhaya omncane. Nxesa, uyathusa. Nomufu nje Ufuna ukwazi ukuthi ngihlangene ngani la? Ngicela ukhulile mina ke kulo ndawo. Bengisasho mina ukuthi intombazane le eshonile la. Umfana. Okay. Umfana ke ngiyezwa ke. Ingane lengiyiphethe kabani? Bawethu khulumani phela ekabani ingane. Ngafike niphika ingane niphinde niphika umufi ekabani ingane. Okay, ubanika umufi. Nxesa na bhuti yabo usiqale ngingitshela ukuthi uyisela ngendlela obuya ngayo. Hayi kabi no offense. Awungitshela nomufu nje naye. Phela ngithi ufila ade ngamgcina. Qani ngihambela. Mancane mufi ngicela ukubuza nje akekho mhlawumbe oyi1 kunini othanda ukufa asale sefa one time sisehlangene bona yabo singahlanganele into engekho. Ngijulukisa nolingane. Ngibukani wena? Amen. Awu. Wekhuza umkakho. Unobumfene impela wena. Uyiphethe kanjani ingane uma uyiphethe kanje?
Yazi lengane izokhula ihlanya njengawe le. Hey wena. Uhlangene naphi ngempela wena nokuthi siphasana kanjani lensizwe? Ngoba into zomndeni sivumelene thina sinayo ukuthi siphasana kanjani. Awu. Sampona wena. Umuhle wena ngane awufani nabazali. Wempembu. Yona ndlela ongadlalisa ngayo ingane encane le. Lo muntu akuzwe lo muntu udlalisa yena nombhuqa mina. Cha mfowethu bengalwe. Lalela nsizwe wenye, lo muntu mncane lo. Umdlalisa fanele uthi koti noma pithi usho into engazwakali. Wena lamagama aqine kanje lawa wabhekise kimi wena. Hawu kahle insizwa kithi bengizofuna umlokotho lapha ukwena. Hawu umlokotho uthola lawa ufunda khona nginawo ukwayi mina. Hawu. Ozalana ngane. Ozalana ngane ekuyahlupha lokuthola ingane usumdala. Ozalana ngane. Yo. Uyabona ke wekho umkakho. Ngifuna ukuqaqa namhlanje wena. Uyabona ngoba unomhobholo nomlokotho wakho. Lo mntana ngisamisa lapha eSPCA lapha. Hey wena. Hey, komatel futhi. Komatel futhi. Lento ngifuna yona mina anginayo, ngiyayihluphekela Nkosi yami. Ngempela anginalutho kusami ngiyayizamela. Ingakho nomfazi wami uzangishiya la sibani ngoba anginalutho. Lento ngifuna yona njengamanje anginayo mina, anginalutho. Hey, wamnumzane. Kwenzakalani la menza nomunye? Hey, angenzi lutho mina lengulube. Hey wena shut up wena. Shut up. Ayikho into ezongitshena wena. Yezwa? Ayikho into ezongitshena yona. Ukwenzani lo? Hayi wena Buda lo akafuni manje ukuthi ngimbambe inkunzi ngingaphethe lutho. Ngiyamtshela ukuthi mina ngumuntu osafufusa ngiyaqala namhlanje nqa ukubamba inkunzi and usafuna ukuthi ngibe nawo ama resources yami manje. Ngiyamtshela ukuthi mina ngiyayiphantela akafuni ukungihlonipha yena. Nomzane. Dilinsa yonke into eyindunsu lapho unikeza umfana phone. Hayibo. Ngimnikele? Ngeke ungitshele mina lo usho sengavumela ukuthi nje ngibanjwe inkunzi umuntu ongaphathanga ngisho umbese. Buda muzwa usaqhubeka nalento yakhe. Akayenza hawu akangihloniphi mina njengesigebengu esincane safufusa esimnyama. You don't respect black thieves when. But uyamuzwa uyagoloza ke akafuni. Unginike yakho wena Buda. Abantu ngilayile. Hey. Akaphili lo. Awuphili wena ekhanda. Awuphili wena. Yanto yaziyo ke lokuhleka nefoni uthi kuyofuna umsebenzi. Mana mfana buka la ngitshela indaba yezo. Ngiyohlala namafoni ngoba phela angeke ngikwazi ukuhleka nawe mina ngiya untanga wakho mina ngizwani. Angizwa? Uma ule ngijwele kabi mina. Ungcono ngabe uthi ungabi namsebenzi kunokuthi ungabi nangqondo. Wena unongqondo wena. Sekungangako lodwa ufunda, Ayindaba ngavele uyeke isikole kuzoba ukuthi unzima nje ukuthola umsebenzi, Please awusiphathe apparently. Awulinge nje ngijwele kabi mina. Angizwa? Hamba. Umfuthe ungaqala uhamba uzakutshela indaba zakho wena. Wena wafika ngendlela ewrong la ekhaya wena. Awungitshela ubani umnyama kanje la mndenini? Akekho. Cabanga sisikahle le ndina mfana. Kana unyoka wangijoyisa kabi, ngijoyisa nawe wena. Uqala ungijwela kabi umntala bake mngaka mina ngizwa. 4 phampa. Hey, into ungakulinga uhamba. Letha la uphaqa bakho. Ifika ngizondela into ekhona. Manje nabo la uphaqa bakho ngeke tshela umakha kuthenge lo phaqa yini lento le. Ngizotesa kanjani lento le mina. 4 uhamba la. Uphara le. Hayi Buda. Ya wena. Dayisa ngophaqa la umuntu uzothola ntambama. Hey, wazongihlangela cha sonke sabamkhize dodi. Hawu. Yewena mnumzane. Yini usithatha kancane wena? Ubuka thini bona sisangana? Umkhize basangana. Lo bhuti wancinze wamkhize naye. Ngebe uncinze ungayena umkhize. Uyayizwa impama eslip. Ungishayelana wamkhizeni. Cha, ngiyabona ngathi umkhize. Ngiyabona ngiyaxolisa. Akusakubosha ukubona. Ngiyaxolisa. Kuphushukile. Mina kahle mina bengithi mina abantu bamkhize.
ba-right abazonidudla. Hey we smakala. Hawu ngixolesile nje usafunani kumina? Hawu buda ngixolele vele vese ngahamba mina manje. Boys, ey, ncese manje. Angikunika umphako wendlela ngoba manje sekukanje yabona. Buda waze ngazi ngilambile. Hawu. Ay kusibela. Ibonga lami makhize basakana emakhanda. Awu shawa isilima. Hayi ngisengakuphinda. Sengakuphinda mina. Yajula kangaka inkunzi. Sawubona wemakhelwane. Futhi yakho wena. Wazahle umphoqo nomakhelwane obhed. Yaphila kodwa mngani wami. Indaba esakhe isinqa wena usula ngebhalisi la McDonald. Noma usula ngishwami futhi yakho nawe. Hey, futhi mina lithana amafoni. Hayi musukubuka mina. Hayi no phela uchaza bese umnike yakho baba oyami wena wazi kahle ukuthi uyenzeni awufuna umtshela usiwenzeni ngefoni yami. Oh, usho kunesimile ngichazela umhlaba wonke ngendaba zasekamereni. Awuchazeli umhlaba wonke indaba zasekamereni uchazela ubafo la ongazi angisona abafo wisigebengu senkosi sobambela inkuzo ngithi ufuna amafoni ufica ifoni eyi1 chaza ukuthi wena kungane ngafona engathola abafona u2 sibe u2 ethola ifoni eyi1 Bekumele ngenze njani mina? Kufona amantombazane ngikhona endlini. Amantombazane noma intombazane cause kufuna intombazane eyi1 nakhona bekuwusisi wami loyo bafo cha wena ungilaleli wena sengibonile wena ufuna ungilalela njengomuntu Bekumele ngenze njani? Nginibamba inkunzi njalo. Buti siyabona usibamba inkunzi please sabhizi la ngasamdinga uma kancane awusiphathe sex cha soba nakright ukuthi uthatha ifoni yomuntu uvule uyishaye phansi wena Bekumele ngenze njani? Kufona amantombazane ngikhona endlini. Usisi wami hey bozala akwaqala into wayiqeda usisi wami loyo kusemele ngihambe ngichaza wonke umuntu lo usisi wami lo colleague wami cha no ngicela ubuza nje isigebe wena nje wena bafu nje isigebe senkosi ungathanda ukuthi ifoni yakho ivele ithathu ishawe phansi awenza ngalutho wena ungayithanda lonto le wena Ayi kona ngeke ngiyithandeke nami leyo nto. Yeyi ungayingeni okuhlangene. Oh bafu. Uthi angihlangene. Awuhlangene. Uhlangene nabafu angithi wena bafu uzofuna amafoni la ayithe yami ifoni awuyitholi ufuna ukwazi ukuthi why ungayifona yami ungayitholi ingoba lo uyishaye phansi angasafuna ukutshela cha mtshele phela ukuthi ushaya amafoni amadoda phansi wena mtshele Yazini angingeni indaba emsangano mina ngifisa nikushila ngoba angihlangene. Never uzochaza bafu mbuzi Ngathi ngibamba abantu abarongi inkunzi namhlanje.